Woo! Yebo baba. Yo wena. Ngiyangibusisa. Babuqhutshwa sebephinde bangithunuka futhi. Yini futhi manje na? Yabona ke this time. Yini? Ngongena rough kakhulu. Sengikhathele lokhu ngiphindaphindana nento eyodwa. Yini mfana? Ngifunde nosoyaya bafana bami. Oh, Sure. yeah. Scoof. Ngile nje khonkothi ngahlehli backpack nguwe straight ibhari ngibuke emehlweni. One side angikunqeni. Ugwegwile noma ustraight. Kampule ezeyifaka ipaint eyivusa imize 28. Thiwa umakoti ungowethu bengizibhemela into zami angisakhumbuli. Bekulate ngivakashele umuntu wakho. Wacela ngimsule ulwembu and I fucked her. That's why afika kuwa ngena taste. Loma la sakaqeda ibhara la kapheli page. Lasize ngokukhanda isaka wena ubhizi ubheka ifame. And abantu abakunakanga uzama ukushayina with my name. Uscoopy brand manje indaba zami zonke zi-straight. Bayangifele gas la ngidlula khona kukhala ama-flate. It feels good to feel this way every day. I pray for every bitch, even my enemies in the streets. Help me Lord, cause ivari iningi laba ngilifile. Never bangena la ngivala zonke ikhala nge-wood feel. Bayaphaphalaza le ntwana ifike ngokuphapha la. Sabanika ibhifu ebolile manje bayaphalaza. Bebezama ukuphakama sihlathi fast kwaqhuma impama ezinye yisaba ukungiqonda. Sakhekela le nkalankala. Mangiphuma kuba nesiphepho baleka nansi inkanyamba. Kodwa ukuma izulu lezandla mase kufika bohefara. Mozela ngepop and dance sigaxa iparabellum umodel estradini nge-under kusekikiza umakhelwane. Okay right. Ivari nayo ibhara soze safana. Hamba ushintshe inabuyeni usasemncane. Bheka uyakhasa ukhohlisa ufuza ucathi utop. Kanti ushayina ngempandla kusona isikhathi sakho awunawashi udidiswa isiphanda. Fike ethestini awufundile manje usinwayela ikhanda sibhala kuze kuse sidlala ngamagama bhala club usifihla ngayo usuyoganga uswela into ezokuphakamisa wozobhema isihlahla mfanami namanje ngisasoshumakha wedubane bathi speed kills kwi-beats angehlisa ijubane ngobani kanti nanithi kuyoba njani sifike 99 ngo-9 buza umafukata mina bengizirephela ngikhompyuthanga lezi seziyangixaka manje isikuva semprayizelani nina beningimonela nakhathala thathi nisemva kwami kanti aniboni isithunzi sami ya vele ngimzalo yaseskomplazi phansula le game sebengifanisa novukani la bebengibuza ukuthi ngifunani ngathi bakhohliwe kulesibayi inkosi ngubani ezasegagasini ziyithandela impilo Durban finest udira nosocks umsindo usedla utshwala bethu umkhuzeni uyindo useyadelela bheka usesehlisa usinjo oh oh idili sikushayisa impiko ukhuluma kakhulu ngathi ubuhlamba ngedilosi awu awu babuqhutshwayo uyehliselani manje ibhizi Lalela John Kenny katshela lo mfana mina manje asivele sibakhapule ngezulu. Asibakhapuzile ngezulu lo mfana John Kenny myekele konke ezandleni zakhe. Angisarap ngobukhansi banginike i-advice abomkatakata ngicabangela ikusasa sengasahlala ngicabanga isaka zinja siphiwe ibhifa ziyiqedanga zilicabanga ithambo ngizela ngobuso obunama-pimples uzokhala mfanami fike egemini nama-scapes ugcoba ikhala manje khogela wonke udoto ongawazi ngamakhala mani amanzi aqhuma underground esiphethe angadala intsunami drop ama-albums usadrop u-16 kwinumber number sihlala sigiga blind wena kufacebook ushaya isithupha sinani thola i-inbox kwi-cherry yakho ifuna i-track nami ngathi asiqale kwami nami ngifuna ukufeza iy'fiso zami besempumalanga ngayishaya nge-ko fast wallet yami igcwele ilwane sibali kruger national park ngondla umndeni wakho for life bar uzungibize ngobaba uyangixaka mawukhala usigaxe wena mxhaka kulona okuxhaka ngiyaxhapha ngekhanda khona manje ngakhala khacha ganda ganda madiyo usikuva iy'nsimbi zabelungu soze ufane nami ngisho eringini awusoze uqhathe nami kahle mina ngila wena ulambela isaka ngithola i-call from ibhosi yakho ikhala mfana ithi izinto azihambi kahle sewuphenduka ikwaito star ngapha nekhampani yawo akumele usheshe uthole isipani indlala ibangulaka ingulube yakhetha ukudla udaka usikhuva uyakublessa bonke bayazi kimi uyabukela kekho umfundi ongadlula uthisha wena funda ukulalela manje ubhizi usuyaclaima la who the fuck are you sami wasincela bar esiphi usithole ku ufika usuyasinyela la uzophipha who usuthu nama-hater la kambe udume kuphi uphambana nezulu bar uhlomekela usikuva udansele esihogweni uhambele ethunzini lokufa sithuthu udlalele emaweni yekeleni akhubhelele thuna mphephethe endlebeni mibakazwanga komqoqo ukudla indoda emadodeni ngindoda efunakalisa esihogweni ngigwinya amalahle mase ngiphimisa ngiphimisa iflame mina ngavuma wena hamba odlala eledeni mina ngathuswa wena uyaphupha sani iphuma engubeni sasemaphushweni uchamela ingubo ntwana uhloseni sengibhala klava kuze uzifihle i-out isenkingeni bangomsindo emathrekhini awufake imali enkampanini plus insuku zakho zibalike usemabhukwini angcolile ufulathelwa idlozi ushaya Ngishaya amafitsha angenashadile nanegazi elimile, nabangani bakho bakuyokozile. Uzwile nakwesakho ukuthi usikhuva vele umgcobhozile. Uthanda okudlula imali bari, bheka ingakho uvalekile. Usayina idili yendlala ma uyejozi, uhamba ngololiwe. Ngeke upophe bari, ngisasekhona ingidi ngiyiqophile njengobaba kuwoshiya ingane encane engayalili. Mina uNkulunkulu wena ingelosi yami elahlekile. Mfana, yima mfana, mina ngeke ngidile naye. Yini manje bakuqhutshwayo? Wabona Kodwa lokumesusela. bakuqhutshwayo. Mina Ngisafuna ukuqhubeka ngirephe. ngifuna ngesulu, ngiqede ngaye lo mfana. Akezwa, akaqedwe ngaye lo mfana. Ngeke ngenze izinto zami, ngiveza amandla ami mfana. Yini ufuna ukukweka isitha? Makumele afa kafe, ngikhathele mina. Ungazexoleli isitha, ngeke ngimekrephule ngezulu ngezulu.